Alibongwe igama lenkosi. It's good to be at home. Amen. Thank you so much Tata for an opportunity ukuma phambi kwebandla asikuthathi kancane. Ngivumeleni bazalwane ngithi there is a place called worship. There is a place called worship. Amen. Eyintweni zonke ezingakulahlekela ekukhonzeni kwakho uNkulunkulu kulwela ukufika emhlabeni wendumiso. Hallelujah. Because worship is not a song. Worship is not the beauty of the voice. I-worship bafwethu umhlaba othi uma usufike kuwo ukunikeze lokho okufunayo. Allow me to usher the church onto a planet called worship. Ngoba akekho umuntu bafethu odumisayo ngike ngabona zonke izinto zimove uNkulunkulu. Kodwa makuziwa boleke nasihlalo mntakwethu. When we speak of worship not a song. Kuthiwa masike sadumisa uvele athi isihlalo azokwakha phakathi kwabantu halimushina asula mayifika ehlala weMaria abese attend inkinga okade ungayishongo kanti the atmosphere alone is conducive ukuthi avele abone isimo ngoba yenza ukuthi baba umlife angahlali phakathi kwethu ukuthi siyavakasha lapha yayindumisweni. If there is anything emnyakazisayo emenza shiya isihlalo sobukhosi mfundisi umngo indumiso noma izinto ingakulahlekela kodwa ingakulahlekela indumiso. Haleluya, ngoba kukhona indumiso oyenza amazwi alento oyidingayo engasekho. Helemosinia. Yingakho phela zabhale athi hayi ufuna laba bazomdumisa ngomoya nangeqiniso. Because lapha ya in worship uvele a decide ukuthi let me ride the wave of worship, not just a song. Laba bantu abahlabeleli nje, but they are worshiping, they are sacrificing ubuqobo labo khona kuloya mhlabeleli. Phela ngabe sicula amacula wodwa ehle ngendlela afanayo. If there is one thing engiyaziyo ukuthi ikwazi ukumnyakazisa esihlalweni imenza ukuthi noma ubengabe ube nama programs ehla zoba kuleyo ndawo. It's worship. Uma nathi sifuna namhlanje ukumbona e-attenda leya meko ishiyile, we have to dwell in worship. Hallelujah. Ngoba lapha yamase sihleli endumisweni uvele athi kanti ngempela ubaba umlifu ushoda ngokuthi lento yokuhlala kwi worship yenza ukuthi ungacomplain kakhulu. Kahle kahle abantu bayayazi imeko yakho. Nomthandazo uyayazi imeko yakho, kodwa lapha ya endumisweni la khona ufika ulethe khona uqobo lakho ilapho ongatholakali khona. Because worship is not a song. It is not what you say. Kodwa iworship iphinde ibe impilo bafowethu. Iworship iphinde ibe lifestyle. Ngoba i-lifestyle yakho iyamdumisa uNkulunkulu. Yingakho onke ama-altars anendlela ye-worship yakhona. Uma uke wayigeja usula indlela ekudunyiswa ngakhona, umnikazi wale ndumiso angeke akwazi uku-intervene ey'meni zakho. Uma sizohlabelela sithi I need thee, oh I need thee, athi ngabe bayazi ukuthi uma bethi ngiyadingwa ngivele ngitholakale. Because worship is not a song. Ngifuna namhlanje sikhuluma ngalento yendumiso, 2 Chronicles chapter 20 uverse 21. Ukhona ongasifundela? IsiChronike chapter 20 verse 21. Eselulekeni nabantu wamisa abayekuhlabelela kuJehova ukuba bamdumise behlotshi behlotshisiwe ngobungcwele. Besaphuma ngaphambi kwempi bathi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade. Liphilile Nkosi izwi lakho linamandla okudala okungekho kube khona. Thetha nangale bomini bethu in Jesus mighty name. Amen. Lana lesi sizwe sasibhekene nempi. uNkulunkulu wakhuluma wathi kubona khululekani mina I'm able to take care of this situation kodwa uma isefika uthi umprofethi mana ke khona into engifuna ukuyenza angikwazi ukwenza ngendlela engijwayele ngayo this time around this type of war idinga abantu who will worship ngoba enye yama war idinga iworship alibongwe igama lenkosi wavele wayikhethela abantu bendumiso wabeka wamisa amaqhawe empe emuva wathi manini lani nidumise wayise angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kushiwe iathaya mfundisi uchamani kuthiwa behlotshisiwe ngobungcwele ngoba iworship will usher you to holiness ngoba angeke bafowethu asinyakaziswa yiphimbo elihle if there is no holiness akakwazi ukwehla akakwazi ukwehla it's a youth month Bantakwethu, we can never see God. We ima simdumisa kodwa singahlele ebungcweleni. Hallelujah. Ngoba if sifuna ukubona uNkulunkulu enza izinto njengamanje, kufanele thina in our own closet sithi mabala onke ungcolisile umphefumulo wami. Ngoba ezinye zezinto azinyakaziswa ukuthi wazi kangakanani. You can be good in doing whatever that you're doing. Kodwa ngeke izibe ne-impact futhi angeke izibe nemphumela uma uzothi uyenza ungahlotshisiwe ngobungcwele. Worship ayihlukani bafowethu nobungcwele. Ngoba izandla simphakela ngazo indumiso sometimes ziyamnqabela ukuthi ehla athende adle. We can be blessed as the church when you are worshiping ungekho ebungcweleni kodwa yena uyahluleka ukuyidla leyo ndumiso. Uthi wami bayababeka uthi abahlotshiswe ngobungcwele because nina nisengozini yokuthi nibulalise nathi. Uboyiqikelela lento yokuthi uma useva ibandla usophondweni lempi uphile ubungcwele. Ngoba sometimes ezinye zezimpi irelaye kuwe. Ungasibulalisi. Lapha ya isizwe was in a verge ukuthi kufe wonke umuntu. Kwakufanele uma bazi ukuthi abahlotshisiwe ngobungcwele babuyele emadodeni empi ngoba lapha empini kwakhiwa nama camps kwenziwa yonke into. But sikulungele ukuthi singadumisa yebo sihlele ebungcweleni. Qhubeka. Verse 22. Lapho sebeqala ukuhalalisa nokudumisa, uJehova wabeka abaqamele abaqamekeli babantwana bakwa-Amoni nabakwaMowabi nasebe nabaseSeriyi ababefikile uJuda bamqo banqotshwa. Lapha yangenhla lithi iBhayibheli babengahlabeleli into ebhinqa izitha zabo. Babengahlabeleli futhi impi ababhekene nayo kodwa babehlabelela kumnikazi wempi. Bathi mbongeni uJehova ngokuba umusa wakhe umi phakade. Abantu be worship abakhulumi ngezimo ezibonakalayo. Yingakho you can never worship God on your normal senses. Ngoba ngelinye ilanga uyoshintsha ephambene nesimo kuso. Benga understand abantu abaseduze kwakho. Bethi usho kanjani ukuthi ungcwele ephelelwe yikho konke. Ngoba people of worship bafika emhlabeni la khona ingqondo ihlwithwa. We cannot see God worshiping him sisober. Uyabona uma sisober sizozwa nobhimbayo. Sizozwa nongangenanga kahle babudlongo. Kanti ngizomuzwa kanjani if I'm in a planet of worship? Because uma sengifikile emhlabeni wendumiso noma ngabe kasho kona kodwa sisho into eyodwa in one accord mbongeni uJehova ngokuba umusa wakhe umiphakade in unity. Hayi ngidumisa ngijaha ukuthi uqeda nini kungene mina. Sanibonani phela. Khamushani yahase. Ngithi hayi it's not about the beauty of voice. Kodwa ke uma ikashe ehlele ebungcweleni, uyaphoqeleka umoya ongcwele ukuthi enze lokho esimnika kona. Asikwazi ukuthi sithi ungcwele bese ngabehlisa ubungcwele. Uthi umusa wakhe ume phakade. Siyayibona impi. Kodwa mbongeni uJehova ngoba umusa wakhe ume phakade. Eh kufuneka sifike uma sidumisa siyibandla siyibone impi kodwa sithi umusa wakhe ume phakade. Ehe ungaqashiwe ungawutholi umsebenzi kodwa uthi umusa wakho umi phakade. Zilahleka izinto uthi I need not to tell people ukuthi ngidlula kodwa umusa wakho umile kuze kube phakade until the worship consume you uze ukuthi I know sengiyayiqonda lento engiyishoyo. Thiwa babenempi ebasurroundile. Waphoqeleka uNkulunkulu ukuthi aye attend. Uyazi ukuthi yini eyenza ukuthi ube exhausted kangaka? Ingoba mawufika kwi worship awufaka amandla akho onke. Kodwa amandla akho onke uwasebenzisa ukuzama ukuxazulula lento obhekene nayo. Until your mind is exhausted. Until you do not have any option. Until uma usufikile endaweni yendumiso ukhohlwa yi-status sakho. You will only see the answer when the worship consume you. Hanimasalia. Haya. He. Mayike yagwinya kahle indumiso. Wayazi ukuthi akhona amaqhawe empi among them. Kodwa le ayidingi abantu abalwayo. Idinga abadumisayo. Inkinga uyisurvey kahle impi yakho. Usebenzisa amandla la kufanele udumise khona. La kufanele udumise khona. Usebenzisa amandla. Uyithola uphethe ihawu nomcibisholo nesagila. Kanti bekufuna ukuthi uyingcwele uphakeme eh, eh, akekho omunye halemasutha kabaya khadela khoshaliyande wagcina nini ukudumisa uwedwa uwedwa uvala umnyango izimo zikhona impendulo ungakayitholi until indumisa ikhalise wena ungakakhali la ibandleni ngoba sidry kanjena silinda ukukhaliswa yilaba ya singakaze sikhali in our own closet hilila salimaya khaninaya hale we cannot take you lapho ungakaze ufike khona uwedwa uzosinda cabanga niqubula isitutu ubheke esingaka nisibisise endaweni yendumiso niphinde nisitshele phakamisa izandla phinde nisitshele guqake manje phela yingakho iworship ishintshane kawu-7 ngoba abanye badumisa belele phansi athi this is the worship that I need. Enye ayisiwo umsindo bafowethu enye ivele ithi mawufika haka nibrokho shama ufuna ukumbingelela umakhelwane nongapha ufuna ukumbingelela kodwa isimo sithi sengidinga wena hola masuya bethi kwenze njani namhlanje kumfundisi uchamane ngoba siyamazi ukuthi ungena avele aqale lapha aqale lapha kodwa ngalelo langa I need to be ushered to a planet of worship. Moya wami Nkosi ulambele wena sengi dinga wena ngiyazi ukuthi ngifike ngemali yokugcina ukuze enkonzweni. Wow wow wow. Wow wow. Wow. Sizo lami likuwe sengi. Yebo ngiyakudinga. Ushana ekhaphaya usha. Wow! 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 Ezintweni zonke ngiyakudinga. Suthi khiphasulia. Ilili mushiya. Hanimanda kamasula. Bethi wangaphapha ngendlela ajwayele ngayo. Wow! Wow! Yebo sengi. Strings or no strings? Yeah, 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 yeah. Wow, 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 wow. Ushadekadesa. Dinga wena. Ooh, alimosaya. Athi now I'm ready to listen. Now I'm ready to listen. Khipha sulia. Athi now I'm ready to listen. Winikisha. Athi ayikho into engivimba ukuthi ngisondele lapha. Ungidumise sebungcweleni. Ngakho ke ngiphoqelekile. Angikwazi mina ukushintsha izwi lami. Mayikangidumisa sebungcweleni. Akhushima. Nosivumela ngelinye ilanga sidumise silele phansi. Because if you do not know my story, you will never understand my worship. Hey! Alana kusha ila ya mahane khona halinda hasula akusibo bonke aba right Animosha. Allow us. We've been faking for a very long time. We've been faking and wearing mask for a long time. Lapha endumisweni you strip yourself off. Gosh. Qhubeka ngivale ngifuna ukuveza ukuthi wenzani kuleyo ndumiso. Abantwana baka-Amoni nabakwaMowabi bamelana nabakhileyo entabeni yaseSeriye ukuba babachithe. Babaqothule, babaqothule. Sebebaqedile abakhileyo eSeriye basiza. Kwaba yilowo nalowo walo nalowo ngokubulalana bodwa. A worship causes an ambush. Xa ngithi wena lempi usangayinqoba manje ngalezo yikhali. Asithatheni ezinye izikhali namhlanje. Because in the middle of a worship, uNkulunkulu vele enze ambush. Athi angazi ukuthi wenza njani wedokotela, kodwa ngambona mina enza abantu bengabonani bona bodwa bebulalana bodwa. Injalo indumiso webaba umlife yenza izitha iqedane zodwa. Khanini khidishikida Talima asulia when you worship God wafika emhlabeni wendumiso uvela athi lesa sitha asikhiphele loya wangakuba umkhonto. That is what God is about to do from this day. Kilimushania. Salina, you've tried, you've failed. Uzamile ukulwa, uhlulekile. Nansi weapon yendumiso. Ekwazi ukuqeda abantu beqamekela, angazi noma babephezu kweyintaba yini, angazi noma babesithele ngamadwala, kodwa yinye into engiyaziyo abantu babe amasotsha. Abanye bavele bafane notshani. Ngoba some of your enemies disguise ngento ongayisabi. Angazi noma yimina ngedwa engangibuka amamuvi. Kodwa amasotsha uma empini amanye avela ayipenda afane nenhlabathi. Ngoba the reason why ungayiqedi izitha zakho ezinye ifana nalento ongayisabi noyijwayele. May the worship uncover the real enemies. Indumiso yembula inyoka ukuthi ha eh inyoka lena kusiyi induku. Ehhe indumiso yembula ukuthi akusibo utshani lobu. Ngaphansi kwalobu tshani kunesotsha elinesilimazo. May the Lord reveal our enemies through worship. Unganyathela emhlabathini ocabanga ukuthi umhlabathi owujwayele kanti qamekele ukubulawa wena. You can only discover that in a place of worship. Ngoba iworship inalento oyidingayo. Hey, badumisa wayesethi uNkulunkulu hayi ngifuna ukubenzela into abazoyiphenduleka labo ukuthi bengi right bangithi lawa madoda empa wahlale phansi. Mina ngiyindoda yempi. Mina I go straight to their enemies. Ngibenze babulalane bodwa. Wagcina nini ukuba nobufakazi la khona awekho ama fingerprint akho. Eh ngiyakuzwa ukuthi ufakazi ukuthi utholile umsebenzi kodwa uzamile phela. Khona imizamo oyenzile phela. Khona izinto ezilethwa yiworship ezingadinga amandla akho. Ngoba uyazi uNkulunkulu ukuthi if there is one thing uma singayenzanga kahle la angeke sisurvive la siya khona. Ezulwini akushunyayelwa kuthandazwa kuthiwa ungcwele. Kuthiwa ungcwele. Kuthiwa mana lithini icula kuthiwa uphakeme. Kuthiwa ayikhona elisha elitrenda uMaria kuthiwa la sithi ungcwele. Kuthiwa hayibo manini heene unjani kuthiwa lana uphakeme kakhulu. Ene kuthiwa hayi khona elisha elike lasukuma isishosha kuthiwa ezulwini hayi lana sethula imqhele uma iqhamuka inkosi yamakhosi. You cannot worship God and still wear your crown. You can never worship God usagqokile eyakhe crown. We lay our crowns and we salikotesha. Mawusasaba ukuthi khona abakubuka kulife ukuthi uzobulele phansi namhlanje. You can never worship God and see the answers with your crown. Yebo bayasazi status sakho. Kodwa lo mzele namhlanje he wants to attend you. Sethula imiqhele zibeke phansi zimana zimeme zimemeza kuwe. Simana zimemeza zimemeza uyingcwele uyingcwele simana zimemeza. Oh, we worship you, King of Glory. Zimemeza. Baqedana bodwa. Baqedana bodwa. Ngehla ngomhlabeleli nje ongathi awusile. Othi mbongeni ngokuba umusa wakhe umi phakade. Zaqedana zodwa izitha kwangasala ngisho yedwa. Lento eyenza ukuthi mfundisi umngo sibe nezimpi ezinganqotshwanga zaqedwa. Uthi usuthandazelwe bese ungayi endumisweni. Sekushoda wena uzothi awungangeneleli la uNkulunkulu. Akekho ongangenelela. Sivala amehlo. Siphakamise. Ngiyanicela bafowethu, ngiyanicela bafowethu. Ngiyanicela ngicela ukudumisa kanye nani. Ngiyanicela ngiyazi ukuthi kunama beat akhona trendayo. Kodwa namhlanje ngiyacela hanini khusha.